Uphelekezelwe njengeqhawe uYangabhara waseCofimvaba oneziqu zobuthishela owashiya lo msebenzi wokuba uthisha waphenduka inkunzi yomgulukudu esatshiswa kwenyoka eKhayelitsha eKapa. Angiqale ngobingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Mina Production okubingelelayo umxolisi Mfana kaDlomo. Uma ngabe uyaqala ukufika cela uthonze isiqiniseko sokuthi uqhubeka subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engeze ngalo njengamanje luthi uncwatshwe njengeqhawe uYangabhara waseCofimvaba oneziqu zobuthishela washiya lo msebenzi wakhetha ukuba ke inkunzi yomgulukudu esatshiswa kwenyoka eKhayelitsha eKapa kanye ke nase Eastern Cape lapho abebusa khona enamacala okubulala abantu abangu-18. Kodwa ke wonke lawo macala abevesane nje shabalale ngenxa yokufa kanye ke nokusaba kofakazi. Lensizwa ke yabulawa ngentululwane ezinhlamvu ngamaphoyisa ekubeni yayikade ihamba nonogada babehlome bezingovolo emgaqweni N2 ngaseButterworth ngesonto eledlule. Amaphoyisa athi mayifika nje athi wensizwa sicela ukukhuluma naleyo nsizwa nje kuthiwa ke uYanga. Hawu onogada bathi sondelani phela athi asondela amaphoyisa onogada basebevulela ke ngenhlamvu namaphoyisa ke abeke sephendula emini bebade yabeka isidlule emhlabeni kanjalo ke lensizwa yaKabhara. Namhlanje ke ibikade ibekwe endaweni yayo yokugcina kugcwele kuthe phamanje ngoba kubona lapha esithombeni sakho esandleni sakho sesinxele itshe ke lelo eyenzelwe lona. Lensizwa ke kuthiwa ke alukho uhlobo lobugebengu ebikade ke ingalenzi. Ngisho ke nalabo ke kuthiwa ke banenkani labo kuthiwa ke abatshelwa osomatekisi nabo bayamazi nabantu nje bemphakathi kakhulukazi abantu bamabhizinisi ebekade ke kuthiwa ke bebekade bekhoshiswa noma bekhokhiswa ama protection fee ngenkani. Ngisho ke umnumzane ubheke icele naye uyamazi uzoyibona nje ivideo uma ngabe siphelile ekhuluma ngaye ngenkathi eboshwa. Ngicabanga ukuthi kwakade ku-22 noma 2021 okuyilapho khona ke akaboshwa khona umnumzane ubheke icele akasho ngowakhe kumlomo wathi ke kuzoye kube ngcono ngoba ke wayazi ukuthi ke lensizwa inamandla angakanani uma ngabe bukuza ebugebengwini. So njengamanje khona inkulumo ezongenza izikhundla zokuxhumana le oyibona esandleni sakho sesikudla yize noma singenalo iqiniso eligcwele ngobuqiniso bayo kodwa ke kuyo kukhulunywa ngayo lensizwe phakathi nendawo uYanga. Abathi ke abangani bakhe bathi khona abantu kumele ukuthi ke bamphelezele, ngamanye amazwi kukhona abantu kumele ukuthi babulawe kuze ke lensizwa uma ngabe sibhekele ekwelizayo ingahambi yodwa. Bathi ke ezindaweni ekusuela kuRafu Eastern Cape kuyoshaya kuCofimvaba ngakubo kuzobe kunobungozi obunzima kakhulu. Kukhuluma ke yona lenkulumo abathi ke kune voice note ezongeza izikhundla zokuxhumana. Mhlawumbe ke nathi sizogcina sitholile uma ngabe sesitholile sizokwenza isiqiniseko sokuthi ngolethela yona engicela kona njengamanje ukuthi wenza isiqiniseko sokuthi uyasubscribe uyalike phinde futhi sihlangane nakuma comments nakwivideo landelayo. Police have been really having a good season here, but especially with this one, we believe that the arrest of Bara will solve us many other cases going forward. Police expect to make more arrests around him. He might have been a mastermind, but definitely there are people that he has been working with, which we believe that doing the proper work, life will be better for the Capetonians and all of us will begin to live better than the situation that we have been facing with this mass killing taking place, especially around Cape Flats and